Uma sikhuluma ngeringi, sinama ringi anama levels angefani. Kune ringi esiyenzela umuntu whereby angezoyithenga ine ringi izothengwa yimina. Lonto siyenza ngo20,000 rand. Kuzoba neringi esiyenzela umuntu osuke efuna ukuphatha Amandla Omkhathi ngesandla sakhe. Uthi yena usexakeke kakhulu, uthi yena usehlupheke kakhulu. Lo ringi leyo uyazithengela. Lo ringi uyazithengela yona. Uma usuyithengile le ringi le, uzoyifaka kulomunwe. Ubothi yakulingana yini la. Uma inkulingana la ilungileke. Lo ringi uzothi uma ungayisebenzisi uzoyibeka kulomunwe, ihlala kulomunwe ukuze singalahleki. Le ringi uma uyithengile, number 1 ufuna ikwazi ukungena kulomunwe. If ikwazile ukungena kulomunwe le ringi, uzobe usungithengela iqanda lenkukhu. Uyangizwa ukuthi ngithini kwena? Uzongithengela iqanda lenkukhu. I repeat, we prefer iqanda lenkukhu ezalelwe ekhaya, but is a native egg. It's for someone who says he or she wants to augment serious power. Leli qanda leli sizolithatha le qanda selibhoboze phezulu. Sithathe le ring yakho siyifake la phakathi. Mase senza ke izinto ezenziwayo ezingakhulunywa la ku social media. Lapho ngesikhathi siyenza kunemithi engizokunika wona. Lo muthi siubiza uthi alligator pepper. Ngizokunika ama seeds awu7. Ngena ku Google uthi alligator pepper. Zokunika ama seeds abe u7 uwafaka emlomeni. Uma le qanda liselisebenza leli uzokhuluma yonke into oyifunayo ube uthi uhlafuna izinhlamvu ze-alligator pepper. Uzobe uhlafuna zona ke le nhlamvu lezi. Lapho uyakhuluma, lapho uyacela ukuthi yini oyifuna. Lapho lo ring sesuyithatha ke siyoyisebenza ngamasiko khona. After 7 days uzobuya wena. Usuze kuBabu Dokotela, usuthi ke Babu Dokotela ke sengizolanda ke umsebenzi, usuyabuya ke usuzolanda ke umsebenzi. Lo msebenzi lo umsebenzi weringi loyo ke siwenza ngo50,000 rand.